Tunamandla ngoba wangobathina mphakathi yazonke ngoba wangobathina siyaphinde sahlangana kubuye emakhaya siyanikelela futhi osubile ukudlala namhlanje uhlelo lukaDr. Kube TV la ufica khona abalaphi bendabuko besichazela ukuthi izinto zabo zokuphilisa abantu zokulaphisa abantu bazenza kanjani. Ngiyabona ke babukele emakhaya ukuthi siphethe uNkulunkulu kanye nomfana wakhe la eceleni usicelo Dube bahle bagezile babukele emakhaya. Before siqala babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akukosele iphasela lakho lifike noma ngabe ukuphi la ukhona and uyakwazi ukuthi akulaphe isifo somdliwa aphinde futhi akulaphe lesifo sohlangothi okuthiwa i-stroke bazalwane. uNkulunkulu uyakwazi futhi ukuthi afike lapho ukhona uma uthi unenkinga uede futhi okuyimali ngaphezulu ukuthi ifahla kancane. uNkulunkulu uyakwazi futhi akufundise impande uma sewukhupha inkomo wena yakhe. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akuqinisele umuzi bazalwane ziphele izipoka akukhiphele isipoki ziphele ukuphupha amaphupha amabi. uNkulunkulu unakho konke. Aseke simbingelele nani uNkulunkulu sinamukele ohlelweni bakwethu. Ya sanibonani kubalaleli. Yebo mkhulu. Hayi umkhulu namhlanje uphethe okunye. Yebo. Ngoba kuyatholakala ukuthi abantu abaningi izinto ezithize bayisaba ukuyibona ngamehlo. Kodwa uma ukuthi namhlanje nake ngiphethe okungabonwa ngamehlo. Ngiphethe ibhodlela leli engilivusayo libo utoloshe. Yebo. Kodwa kube utoloshe ongeke ubone ngamehlo. Uzokwazi kodwa ukusiza kuzo zonke izinto. Entweni oyifisayo uzokwazi ukwenzela yona njengoba ingane. Uma ufuna amathembe uwonoma phambili ukwazi ukusiza kuleyo into noma yini uyasondela eduze useduze kwakho noma ungawuboni wena kodwa wena uyibona uyakubona into efisayo wona usuphambili. Yebo uyazi ukuthi wena ufuna ukwenzani ufuna ukuthini namhlanje. Iwona lona lebhodlela. Bese silibiza ngelinye igama yelibiza ukuthi umaqinasi. Umaqinasi mkhulu. Umaqinasi. Ake ngichazele ukwenziwa kwalo ukuthi kuze ivuka kanjani. Yebo mkhulu. Lento uma ngiyivusa-ke ngiyivusa kanjani. Lokho bese indlela nje funa uyithathe uyibheka endleleni izinsuku eziwu7 uyikhulumise wena mninwayo ukuthi ufuna kube njani empilweni yakho. Yebo. Iphinde idosele nabantu ushukaze kahle yonke into waphela umuthi usebenza ngokuthi ukhulumise uzwe ukuthi uthini. Muzofika uthule nje awazi ukuthi uthini uzongasebenzi. Kodwa ke ubheka izinto eziwu7 ubheka la ekhathini zabo12 kambe kuyakokwala 12 ubheka bese uyawushiya endleleni hamba abantu abaningi. Yebo mkhulu. Osiyalawo endleleni abantu abaningi hamba abantu abaningi ukuthi idonse imoya yabo bonke labantu bese iyaphenduka ke lento iphenduka ibe yilento. Osukwini lwa7 usuzoyilanda ke ibhodlela. Uyamlanda ke manje maqinasi. Suhamba nawo ekhaya. Yebo. Siyombeka esibhodlela sakho noma esitolo sakho noma kulowo bhizi oyenzayo. Siyawuvula la. Usumkhatha la ekhaya umhlihle la ekhaya umhlihle ekhaya. Umchazele futhi ukuthi kwenziwa njani yini oyifunayo yini oyidingayo. Uzobe usumshiya lapho komaqinasi. Akahlatshelwa gazi. Akahlatshelwa lutho. Uzohlala nje unje. Uzuleke esebenzileke njalo impilo yakho yonke uziphezuka yona. Yebo mkhulu. Uma ke ungasamthandi ngiyakwazi futhi ukuthi ngimkhiphe siyomlahla kwelindawo. Yebo mkhulu. Uma ungasamthandi angifani nendaba lebelitho naye mina faka mina la ikhipha. Yebo. Hayi yena lo mina ngiyakwazi ukumkhipha uma usuthu nawe usukhathele. Kodwa angiboni ukuthi ungenela kanjani. Ayikusebenzi lento
efunekayo ekhaya. Yebo. Uzoqhubeka njalo usebenze. Uze wenene nawe ukuthi awuyasebenza umndeni. Hayi ake ngikophelele udaba nje olufushane mase ngidlanga sengidlulile le ndawana. Yebo mkhulu. Soxoxa ngomseshi. Yebo. Umseshi ngithe ngifika la ngivele eGoli. Mangifika nje nawo laba bathi balingana mhlawumbe bala ko5. Yebo. Ngifika ngekhaya zabo 8. Awulaba balawo. Yini lawo bathi hayi umuntu uphethwe inkweti ke ilikho leli gama lenkweti. Aya. Bayazi amagama amabili enkweti. Yebo mkhulu. Ya noma leli sengikhohlane kodwa linamagama amabili. Yebo. Ngizobe ngikhombule ngisengiyalisho. Waphela asikhulume limi efanayo. Yebo. Ukuthi ngesigodi. Ya. Hayi sengizwe sigodlweni ke lo muntu. Uthembele nje ngangithatha isipunu sayo lembiza le Umseshi. Yebo. ngamthatha ngamphuzisa. Labantu kubona ke mabe bezozisho nebongo zabo ukuthi abakabani kodwa ngaqala ngiphuthuma lokhu la ngaphela umuntu ogula uyena ophuthuma kakhulu. Yebo mkhulu. Ukusho ke bona ababoni sengiyamlapha lo muntu. Babona ukuthi hayi kusazokhulunywa bathi ke bazofuna amakhambi nani ngithi naye. Njengoba sephuzile nje alisekho ikhambo engizobe nginika lona. Sengiqedile nje manje. Sowuphelile umsebenzi. Usebenzile umseshi. Sesebenzile umseshi. Yebo. Seseshilo wenza konke kwafika kwathi umqo emkhuhlaneni kulo muntu. Umuntu ngalosikhathi hayi usiyatholakala umuntu hayi akasaguli usephelile sokhuluma yena kwaphela bengasakhuluma ukuthi awu uyafuna awu nakho uhlala lapho isiphelile lento le. Yebo. Isiphelile ngempela intwabo ke leli igama lenkweti omkhulu. Awusiphelile lento ukuthi usungulaphile uthi no usungulaphile kanjani ukuthi naye ngulaphile ngazo lesithola kade ngiphosa unabelenza kanako benza enkulu eminingi ngiyamphuzisa kadwa ngilezi Bathi usazotatazela. hayi sengiqedile mina manje. Yebo mkhulu. Hayi kumele ukuthi sikhulume siyibonga ngoba besiphathane kuyathaza ukuthi yebo isigule kakhulu kabi kuyangezi ukuthi singamemponkoda kodwa ayahamba yonke indawo lenkweti phela inkweti phela iyabulala. Iyabulala inkweti. Uma ugula umuntu ungenwa inkweti usuzofa. Usokusele kancane ukuthi hayi ngikazi nje indaba yenkweti ngoba inkweti inkinga kakhulu. Nangawo umseshi ukuthi nayo umseshi ulapha yonke into. Yebo mkhulu. Hayi awukho lo ohluleka khona. Uzophinda wakuphinda futhi umkhulu umseshi. Kodwa umseshi ungenzani? Ungenzani? Yebo mkhulu. Kodwa umseshi ungenzani? Ngoba into ngabe ngilapha ngo-3,000 umseshi ufuna ukuyilapha ngo-300. Ya mkhulu. Hayi ake ngimele. Yebo mkhulu. Idala indaba. Ake sidedeleke naye usicela uDube babuyele emakhaya yaphinda asitshele ukuthi cha usiphatheleni namhlanje kuhlelo lukaMkhulu uDr Dube. Ngibingelele kubona bonke ababukeli njengamanje. Ngithemba ukuthi niyaphila. Yebo. Uma ukhona ukuthi akaphili no hayi sebesikhathi sekusaphila manje ngoba uma ngiza ngalolu daba lolu wonke umuntu uyazakala umuntu uyaphila. Yebo. Abanye abantu bake bangibuza ukuthi hey mfana njengoba umncane kangaka uyithatha lezi nduku zakho kwamba kanjani? Bachazela ukuthi hayi mina umuntu ongizalayo kuyinyanga kanti naye wayezalwa inyanga umkhulu wakhe owamshela ikhwama yezwa ukuthi asindise abantu. Yebo. Umkhulu kababa ke ukhokho wami uyohamba ngisho no6 months ekhaya engaziwa ngenxa yokuthi nasikhathi amafoni wayengekho wesime kade olapha ya aphinde futhi bambize indawo aphinde alale lapho aphinde le phambili oza kube after 6 months
abese ephethe umhlambi wey'mbuzi ngoba phela imali engekho kuyinto ekhona eningi ngesikhathi iy'nkomo ney'mbuzi abantu sebebungile ukuthi hayi sesisindile sekwasibona ekhaya ikhule nje ukhona nje umhlambi wey'nkomo ney'mbuzi ezazisho umkhulu-ke owabe washaya nekhwama-ke beshela kwakwakhe. So ngizama unichaza kancane ukuthi kahle kahle ngisuka phi mina la ngisuka khona. Yebo. So ngithe ngithi ngidlula nje ngiyabona nami udokotela la ubaba umkhulu ubaba ongizalayo. Ngithi aweke ngivakashele ngoba phela ikhona la ngicela khona ulwazi. So ikhona la emthonjeni wami uma ngithi ngifuna nje sinto ulwazi ngifuna into ezomsindisa noma ezosindisa abantu ngendlela ubaba ungasakunje kwenziwa kanjani baba angibingelele okwesibili. Yeah. La usungifundisile induku impela ngiyazazi kodwa phela sabude ngisafuna ukufunda but kuney'ngqinamba la esengike ngahlangabezana nazo. Abantu bayasinda impela kodwa ukhona le ndawana le engifuna ukuthola kuyona kahle ukuthi kwamba kanjani kuyona. Ngenxa ukuthi ngiyabona abantu ukuthi imost yabo noma ukuthi iy'nduku zabo zizobe zingasebenzi ingoba zivaliwe. Umseshi uyasebenza impela, ziningi izinto zenzayo, uyasebenza umseshi but ukhona lo muntu uthola ukuthi ufuna more kumseshi. Eyiphi le nduku le engathi bengifika kumuntu ngithi nangumseshi nangibazala ogogo nakuqanduqandu yiphi le nduku engakwazi ukuthi ngiyihlanganise ikwazi ukuthi uma usuvaliwe ikwazi ukuthi ikuvule ngoba abantu abaningi bavaliwe bavala abantu besifazane abasandana nabo bavala amalungu omndeni ukuthi ungaqhubeki. Yiphi le nduku le nkulu engakwazi ukuthi ishaye izizwe. Hayi ngiphendule lo ndawana. Induku yenza lo umavula kuvaliwe. Le ngibiza ngesibhamu esikhulu ivileve. Yomkhulu. Lo nduku siviyiswa kanjani? Uqale umuntu agezela ngaphambili. Yebo. Ngaba ngena khona isifo. Uma wekade equshini ngoba isifo singela khona ngezansi. Yebo. Bese siyambhuloka umuntu benduku ingakwaziyo manje ukusebenza induku ibhakuza imali ithithi ibaleke manje benkinga. Awugezela ngaphambili aphinde lendiza ayiphuze. Ayichathe. Iyona ezokwenza ukuthi asizakala. Ngoba phela kusiyokufingwa bafinga sizothi abathakathi kulungile le kodwa basebeyizamela nabomama. Hayi ngisebenzisa ikona imfingo la phakathi kuyona le nduku. Ngoba phela imfingo isebenza la sokufingwa yakho khona. Iyona ke le mfingo ekwazi ukuvula la kuvalwa yakho. Yebo. Umavula kuvaliwe. Umavula kuvaliwe. Okay. Yabona umuntu manje umuntu uvaliwe lo. Umuntu umavula kuvaliwe. Yomkhulu. Levilevele isibhamu esikhulu. Hayi nangilangile ephusa awukazi wanginikeza indawo la ukuthi unginikeza ulwazi ukuthi alihambe yonke into onginikeza yona ihlezi izohamba. Ngiyacabanga ukuthi bazwile abantu ukuthi yiphi induku manje enzobasiza ngayo ngoba kuyangikhathaza ukube ngibona umuntu ekhathazekile. Umsebenzi wami ukuthi ukulapha abantu not ukuthi ukudla abantu. Umuntu akasizakala nami ngisizakale but umuntu okubaleka kakhulu ukuthi ufanele athole usizo aphile ingathathi advantage ukuthi umuntu ufuna usizo ngoba nayo ngithi musizakala umsebenzithatha advantage. Ngithatha umuntu lo ngahlambe uqhubele ngifake uma ngithi ngifuna imali. So ngizocela udlule ukubonga kakhulu baba ngalolo lwazi lo engithanda ukuthi nababukeli njengamanje nabalandeli bami ngoba phela nami nginayo elami i-page elami i-channel nguSicelo Dube. Ngiyacela ukuthi lapho kuSicelo Dube niphinde nifollowe nisubscribe nibukele amavidiyo amaningi kakhulu nifone futhi ni-comment nenze konke. Ngiyathanda khona ku-Facebook nguRich Dube ku-Facebook, ku-YouTube nguSicelo Dube.
umbuzo wami engifuna ukubuza ekhehleni hayi sengiphendulile. Ngiyabonga. Ngizoba khona empilweni yanga eGoli. Yebo mkhulu. Umhlaba 1 uyaphezulu kuya kumhlaba 3. Kodwa ngomhlaba 4 ngizoya ngaseCape Town. Yebo. Kodwa ke ngaseCape Town angakazi ukuthi yila ngizofika khona ukuzobe kunjani. Ngokuthi mase ngitholile ukuthi kuzohamba kanjani mase ngiyamthumelela ke lapho eCape Town. Ngithumelela ukuthi ngizofika la maphi ukuze nazi ukuthi ngikhona. Ngoba baningi abantu abaseCape Town abangidingayo. Abadinga usizo kakhulu. Ukude. Ngizofuna ukubahlangabeza nje kancane. Sibone sezithulani. Mhlawumbe ngidinga sengivula indawo lapha ibreak yami ezoba isigodlo sami esoba seCape Town. Oyedwa wabo asebenzele khona umuntu. Usaphatha eCape Town nje omkhulu. Nami ngeke ngamemezela kuyami page, kuyami channel ukuthi ngomhla ka5 umhla ka4 May nami ngizoseCape Town but indawo zokuyona ngizobe ngise eGoli eTumone. Ngizobe ngisiphethe nami lesibhambesi. Ngizobe ngiphethe nami mafuna kuvali uhambisana nomseshi. Yebo. Babukele emakhaya sizwela ukuthi umkhulu uDr Dube namhlanje uhambisana nechwane lakhe usicelo Dube ushubeke impela babukele emakhaya kusuka iphepho uyalashwa la ekhaya kaDube umuntu uphuma ephila bazalwane niyazizwela abaseCape Town abavive ngoba kubi sizohlasela iCape Town manje sipromise izingovolo siphuma kaDube usicelo Dube nawe uzobetholakala khona ngala yona kulenyanga le khona eCape Town eKapa loDube babukele emakhaya sisendaweni yaseKZN ke eMgababa babukele emakhaya ufuna umkhulu uDr Dube uzokwazi nje ukuthi ushayele inambeni yakhe udilika esitobhini sakhona kuthiwa umfesi uma usuka eThekwini uza nganeno uza kumkhulu ukuthi akusize babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi nilike iphinde nisubscribe sizohlangana futhi ngesikhathi esizayo akezivaleliseni-ke manje mkhulu sibonge futhi Hayi siyabonga inkosi uMsisi. yebo mkhulu Hamba nomantokomane ufambasha masikhuphuka amantokomane hayi still no doubt uzoza wena ungajaha ukhosi ngeja mfana usekhotha impembe yomini